ngokwami kodwa nje uma ngiphendula umbuzo ibhinca ngazi ukuthi into njani. Mina-ke ngiyaye ngithi ngiyibhinca ngokuba ngikhulele endaweni, ngizalelwe endaweni yasemakhaya, ngakhulela kuyona, ngaphila isitayili sasekhaya, ngafike ngangasishintsha uma ngifika edolobheni. Yabo, mina nje uyangibona ngiqhamuka ukuthi cha lo mfana usuke emakhaya noma kuthiwa awungazi ngosaliwe. Yabo, kodwa thina besikhuliswa abazali ababizwa ngamabhinca. Cabanga ukuthi into ebesitshela kakhulu yona ukuhlonipha abantu, sihloniphe thina, sesaba ihlazo. So ngokwami ukubona umuntu oyibhinca, umuntu oyihloniphayo, ohlonipha abantu, olesaba ihlazo. Masikhuluma ngehlazo ke ziningi izinto ey'ngena ngaphansi kwamahlazo. Lezo zinto okufuna wena uyi-avoide ngaso sonke isikhathi zingakufici. Kube ukuthi phela ngoba umuntu sekungakuthinti. Kodwa nje ngempela ibhinca ngokwami ngaba umuntu nje okhulele wazalelwa emakhaya, oyihloniphayo, obahloniphayo abantu, ozaziyo ukuthi uphumaphi uyaphi. Yes, ongasilahlile futhi isinto. Ngiyabonga. Ama-album engiwabonile osukhiphe ngathi bawu-5. Yeah, 5. Uqale uwakhipha 2019. Yes. Yeah, ngicela ukubuza ukuthi kuwo wonke ibona ukuthi yona yiphi eyavezela impumelelo noma eyakuvulela. Khona i-album engirelease ngo-2022 ethi